Lesinibingelele kwikhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Uphinde futhi ushare lamavidiyo khona uzokhulisa leli khasi lizohlezi likulethela iy'ndaba zishisa zinjalo. Usenkingeni-ke umculi kaMaskandi ngenxa ye-voice note esesuse umsindo. Abantu asebethi bayayifuna, abasayiceli, sebeyifuna ngenkani njengamanje. Bafuna ukuze izokwazi ukuthi igeze amagama abantu. Lapho-ke mina ngeke ngisho okuningi, awukuyizwele-ke kule video elandelayo bezikhulumela bona. Zathi lozonsolo kungenzeka ukuthi i-voice note kaKhuzani, kungenzeka futhi kube i-voice note kaMthandeni. Ngenxa yalezo nsolo already impi beseyisukile. Isuswa yini? Isuswa uwe Gatsheni, ngokuthi uthi kunomculi odumile okhulume kabi ngawe kwi-voice note, wathi jivazwa umsebenzi wakho awubulawe kuma-social platforms. Wawusuthi leyo voice note angeke uzuyiveze uma ngabe ungayitholanga ipermission ethimbeni osebenzisana nalo. Once wathi kunomculi odumile emabhinqeni, akekho umculi odume ukudlula uKhuzani benoNtunsula. Noma ngathiwa emqondweni wakho bonke abaculi bakaMaskandi badumile, kodwa emhlabeni wamabhinqa akekho odume njengalethu. Already mawukhuluma ngokuduma usuke vele ukhuluma ngalethu up until ukhulume igama lalowo muntu ombiza ngokuthi udumile. Mawungakalisho nje igama usuke usho uKhuzani noma uMthandeni, ngoba ibona abantu abaqhoqhobela isitulo sodumo la kuMaskandi. Into ekusindisayo, into eyenza ukuthi abantu bangakukhombi ngeminwe ukuthi usho kulamaqhawe awu2, ingesikhathi uma ngabe uzokhipha igama lalowo muntu loyo. Wena Gatsheni angeke sikuvumele ukuthi usidakelwe. Lento yokuthi ufike ukhulume ngokuthi kunomculo odumile ebese uphinda futhi ufuna ukucontrol ingqondo zethu ukuthi asinga estimate, singasho ukuthi ubani, singasho ukuthi ubani. Uma beungafuni sihlawumbisele si-estimate, why ungayikhiphanga i-voice note? Ngoba iyona ebizosenza singahlawumbiseli, iyona ebizosenza i-voice note ukuthi singakhombani ngeminwe, ngoba i-voice note ibizovele imqonde ngqo lowo muntu loyo. Wenziwa yini wena ukuthi usatshiswe yilo muntu okunikeza i-information ebese usacrifice ngesithunzi sakho emhlabeni wonke wamabhinqa ngenxa nje yomuntu oyedwa? Uma ngabe ujikelwe yilowo muntu loyo othi kube yiphutha yini ukuthi akunike le information ngeke aphinde akunike, uma ujikelwe yilowo muntu loyo wazuza isupport kithi sonke singamabhinqa esilalela nesithenga umculo wakho, ngoba lo muntu wena omvikelayo akakubekanga kuleli zingo kulo, ubekwe yithina. Njengoba wena ukhombisa ukungabi nandaba nathi ngenxa yalowo muntu loyo okusabisa ngokuthi wenza iphutha yini ngokukunika lo voice note, awubekwanga uye kulo level leyo. Kumele umsacrifice lowo muntu loyo noma ngakuzonda, kodwa mawuthandwe yithina esithenga umculo wakho. Leyo voice note beyizosiza igama lakho kithi. Thethela amasimba e-voice note Gatsheni man, shit. Into engicasula ngayo lento yakho ukuthi I am implemented kuyo. Bawu 3
bawu-4 yes bawu-4 abantu abathintekayo kule voice note Gatsheni okhulume ngayo. Number 1 uthinteke uKhuzani, kwathinteka uMaxwell, kwathinteka uMthandeni, kwathinteka uKing Zoso. Kodwa abantu abathinteke kakhulu kulamasimba wevoice note owagodlile wena Gatsheni uthinteke mina kanye noKhuzani, kwase kuthinteka uKing Zoso. uNtuntsula akathinteke kakhulu. Iyasicasula-ke lento wena Gatsheni ukuthi ufike ungcolisa amagama ethu kanje maqeda uhluleko ukwaklina, ngoba njengoba kuthiwa nje uMaxwell lo okhuluma kule voice note, kuthiwa uMax Makhanye lo okhuluma kule voice note. Ngizoyiphika kanjani lo nto mina ngoba abantu bakhuluma according to into abayilalele? Why wena ungayidedeli le voice note khona izolungisa iphutha eselenziwe ngabantu, khona izogeza igama likaKhuzani, igeze igama lami, igeze negama lakho? Ngoba njengamanje igama lakho liyangcola Gatsheni, kuthiwa wena wenza abantu ilima, lento uyiplanile noKhuzani, kuthiwa nenza abantu ilima. Yindaba ekwenza ukuthi wena Gatsheni ungayidedeli le voice note khona kuzogezeka igama lakho, kuqondanwe nalo muntu okhuluma kwi-voice note. Yini uhlulwa yiloko Gatsheni? Yeka nje ukusijwayela kabi. Le voice note asisayiceli, siyayifuna Gatsheni. Le voice note siyayifuna. Uzoyidedela ngenkani Gatsheni le voice note, ngoba into oqala nje siyayifuna, usitshele nge-voice note wena. Le iseyo ibhale kuFacebook amasimba iseyila wena asinaki le shit le. Sifuna ivoice note Gatsheni, ungazosidakelwa thina. Igama likaKhuzani liyangcola, igama lami liyangcola, igama likaKing Zoso liyangcola, negama lakho liyangcola Gatsheni. Zicabangele Gatsheni bese ucabangela nathi. Dedela lamasimba evoice note ukuze sizothinyela lenja le ethi cindezelwa. Otherwise Gatsheni uqamba manga ungcolisa igama likaKhuzani negama lami ngalamasimba lawa owakhulumile ukuthi kune voice note. Ngoba yini akwenza ukuthi ungayidedeli ivoice note Gatsheni?